Sanibonani, sanibonani, njani? U-Oyboss futhi lona. Angihambi ngadwa namhlanje, ngihamba nobani mfowethu, ngiphethe bani namhlanje? Nice, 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 nice. Ungafendana nje. Phansi eKFC babona uyakhuleka inyama yonke yama maphansi awenu. Awuswaleni madoda. Ngimangele mfowethu ugcwele ama-artist kuyaphithizela kwenzakalani? Sokwenzani namhlanje? Usibizile impela kodwa kudidekile ngifuna ukwazi ukuthi utshele nababukayo ukuthi yini lesoyenza namhlanje sifunani la kahle. Hey, hey. Kubhizi inyosi. Ziyabubuza, ziyabubuza nje. Hawu, bafowethu bekuyibirthday yakithi. Awuswaleni madoda. Bekuyibirthday yami bafowethu. Ziyabubuza inyosi. Alright, alright, alright. So mfowethu nje ngicela ukusho la, ngicela ukuhlupha kancane nje ukwazi ukuthi kunabalandeli bakho mhlawumbe benza umatric abazobhala kuyimanje. Yini ofisa umlayezo ofisa ukudlulisa kubona okanye isiyalo ofisa ukubagqugqumezela ngaso ukuthi benze njani uthini wena njengo njengomuntu ababukela kuye mhlawumbe isikhathi esiningi. Bafowethu yabona mase sibuya ngapha kule ngane lezi ezibhalayo ezisilandela kakhulu. Bafowethu ngiyanifisela inhlanhla nanokuthi nihloniphe bafowethu impilo le niyiphathe kahle. Nibhale bafowethu kuhambe kahle yonke into bafowethu. Ngiyazi ukuthi niyasithanda la nikhona nathi siyanithanda bafowethu. Niyimisele bafowethu ngokubhala kwenu ningayithatheli phansi impilo. Ube serious ngempela uma ufundiswa uthisha bafowethu umlalele umhloniphe. Kamnandi. Alright, mfowethu sengivala mfowethu. Imuphi ke umlayezo njengabantu akade belana bebuka mhlawumbe ipage lami ofisa ukubadlulisela kubona mhlawumbe ukubonga okanye yini ofisa nje umlayezo ofisa ukubatshela bona abe bekade belana nebekade mhlawumbe befisa ukuzalana imuphi umlayezo njengomafendane othi uyawudlulisa kubona mhlawumbe? Ziyabubuza, ziya wekhuthuza. Wekhuthuza ziyabubuza. Ziyabubuza nje, ziyabubuza inyosi. Bafowethu ngiyabonga kakhulu kunina ningisapotile nafika emcimbini wakithi. Nangelinye ilanga bafowethu nangonyaka ozayo kusezokuhle lokhu bekuseseyisiqalo. Kusezisiphetho bafowethu ngiyanithanda kakhulu ngiyabonga kakhulu kubalandeli bami abangilandelayo nabafikile bafowethu la kwi-birthday celebration yami. Ngiyanithanda kakhulu bafowethu niqhubeke ningisapote ngayo yonke indlela nami ngizonisapota ngizoqhubeka nginithande. Awusengivala mfowethu, awukwazi ukuthi ngize ngivale lento ungasho ukuthi kade simile. Khawuleza man, kade simile nje. Ziyabubuza man. Hayi ngiyabona. Uyabona nawe ziyabubuza uyabona. Hayi Ziyabubuza. ngiyabona mfowethu, hayi ngiyabona. Ziyabubuza. Ubhizi, ubhizi. Ngiyabonga kakhulu mfowethu, hayi kunakinga, kunakinga.